Uyazi Phetheni, mina ngiyingeni le ndaba yakho le yokukhohlisana. Nalama ngakho nje ngingeni nje. Umthetho wakho ufuna ukuthi ngenze njani? Ufuna ungibona ngoba uzungikholwa. Ngifuna ukwenza i-paternity test, Phetheni. Serious? Ungibuza ukuthi ngi-serious? Ngifuna ukwazi. Ngifuna impendulo Phetheni. Njengaye lezi ingane zakho. Awuyiboni wena ukuthi lezi ingane zakho zifana nawe? Uyabona wena, njengoba wena unesiqiniseko, nami ke ngifuna ukuba nesiqiniseko. Umthetho wakho yangidelela wena. Yangiyisa, yangidelela. Awuyixoki. Wena awuyixoki. Angizwanga? Imini ixoki njengaye. Emva kokuthi mina ngibe neqiniso kuwena. Emva kokuthi ngithola indaba kaThemba, manyalo obusuwenza for years. Angizange ngize ngimthathe mina uThemba. Ngamthatha ngamkhulisa njengana namhlanje imini ixoki njengaye. Imini ixoki. Hey, Phetheni man. Njalo nje indaba kaThemba iyavuka la kuwena. Uma ngabe wena ungafuni ukuba accountable. Ithi ngikutshele ke wePhetheni. Uyabona ke i-paternity test? Ngizoyenza. Uyathanda noma awuthandi? Ngizoyenza.